bazalwane ngoba sengashoni ilanga. Kodwa khona eziningi bazalwane ayikho into engayazi. Ngiyazi ukufelwa nonkosikazi, ngiyazi ukufelwa uma, ngiyazi ukufelwa ingane. Ngibuye nje ePulpit ngifikile ngisile kodwa ngibonga uNkulunkulu. Haleluya. Ngibonga ukuthi bazalwane kuyakhiwa nje ngaJehova. Ngeke uzwakhiwe njengabanye abantu. Haleluya. Uthi mayibhala umbhalo weZakuba chapter 19 mangaphosisa uverse 23. Uthi ke noma ibhale kahle athi umesaba uJehova kungokokuphila onakho uyaneliswa. Haleluya. Akahamba abuyele emuva ngoba kuningi into zokuphila namhlanje. Ukufica ibamba endleleni uzuthi abantu bayakhola kanti bahamba ngemoya yasezweni. Haleluya. Uzabeshuwele umkhulu kanti bahamba ngomoya wezwe. Umoya kaBelzebul. Hey Nkosi yami endlini yokukhola namhlanje sekunjalo. Bona siyambonga uNkulunkulu ukuthi la Kristu ivangeli ngeke lijike. Lingajika mpostoli bajikisa abantu benzo kwabo ngoba sebefuna udumo lwelizwe. Ngoba uNkulunkulu bazana ukuthi umesaba uJehova bazana kuyithemba. Haleluya. Umuntu yethemba usaba uJehova Jesu Kristu inkosi yami.